koze kulunge nakumZulu ngoba yonke into ebhalwe ngesingisi sifunda kawu10 ngaphambi kokuba siqonde. Kube ke izimpawu ke nama symbolism okuyizinto esisekude kakhulu ngazo ngoba ibhaliwe ngamagama ozokwazi ukuthi ukufunda uzame ukucubungula ngoba ulwazi oluningi luhlezi lufihliwe kakhulukazi kuthina bantu abampesholo. Leliya phawu lumele inyoka, hayi uAdam noEva waseBhayibhelini nenyoka le eyabakhohlisa, kodwa lokhu kuyisimo esingaphakathi esenzeka kuwe la kumgogodla wakho ngoba kukhona lamandla azonyuka kuwe kanje njengenyoka enyuke ezungeze umgogodla wakhe enyuke njalo esuke ezantsi le ngenhla kwezinqa aze ayofika le phezulu ebuchopheni bakho noma kwengqondo yakho la kafika hlakaze khona amandla ke. Lo lapha ke niliboneke esetshenziswa endaweni eziningi kakhulukazi nje ama-ambulance abaningi nje analo uphawu lo olubizwa ngecaduceus oluna nezinyoka ezimbili nestaff ezilapha. Yasetshenziswa ke nakwezinye ke indawo ngokomthetho. Lola uphawu olumele okuhle kodwa ke liyasetshenziswa futhi ukuthi luphinde ludukise nabantu ke njengoba lusetshenziswa ama-elite ezikhathini zamanje. Kodwa uma ubona lo leyaphawu akubungabi wena into eyibonayo engazuthi hayi ubusathane esilobeya noma into engafanele ukuthi ngiyazi. Buka inyoka. Namhlanje ngibona inyoka ekseni nokuyinto engijabulisile futhi ke ibizo igolela nje izoyidlela sangaqabani yayihambela emva kokuba siqedile ukudla nami ngayihambela indlela yami. So angiyona isitha senyoka. Inyoka ayisona isitha sami njengoba sasifundisiwe. Fanele sikususe lokho kune process eyenzeka kuwe ngaphakathi. Ngifuna ukuthi ngisho ngabe kuthiwa usukhohliwe yimina kodwa wabona isymbol nje one day ukhumbula ukuthi khona into ekimi ngaphakathi. Lamandla kufanele enyuke sanyoka, enyuke azungeze umgogodla wami spinal cord ezizofika engqondweni yami ukuze nawe ngelinye ilanga uzofikilwe lobu buhlakani bokuqonda izinto amanye abantu abaningi abangakayiqondi.